Sikhuluma indaba ye-manifestation, sikhuluma indaba yokudonsa. Manifestation noma ukudonsa kuyinto ebalulekile ukuthi uyifunde. Isikhathi esiningi siyaye silalele abantu abaningi abanemibono. Kepha-ke izwi elinesipiliyoni ngoba lidlulile lawabona amandla alento. Ngizobala izinto nje ezimbalwa ezizokwazi ukuthi zikusize ekudonseni kwakho noma ekumanifesteni kwakho. Ngixolise. Into yokuqala efanele uyazi uma ngabe ungena esimweni samoya noma sokudonsa, fanele ukufunde ukuba wedwa. Kwesinye isikhathi noma izikhathi eziningi umoya uyazenzela ukuthi ugcine uwedwa. Abantu bayazixubukela, ungabalwisi. Abantu bazokukhuluma, ungabalwisi. Mase sesifikile leso sikhathi sokuthi uzithole usuwedwa, yazi ukuthi sesishayile isikhathi samoya ukuthi sesikuvakashelile ukuzoshintsha impilo yakho, laba abakubiza nge-transmutation. Yes, i-meditation noma ukufunda ukuthulisa ingqondo ezinye izinto ezibalulekile, kodwa ayiyo yonke into. Kuningi ekufanele ukwazi nofuthi ukupractice ekutheni udonse noma uvibrate. Into yokuqala nje, vumela ukuba wedwa. Ngiyazi isikhathi esiningi ukuba wedwa kuye kube nomzwangedwa noma i-loneliness. Kodwa azi ukuthi konke okuqalayo kuqala endaweni ethulile. Konke okwenzakalayo nokusazokwenzeka nokumele kwenzeke kuqala endaweni yokuthula. Vumela ukuba wedwa, ungakulwisi. Isimo sokuqala leso sokudonsa ukuthi uvumele ukuba wedwa, ungalwi. Mawedwa umoya ila uqala khona ukusebenza kahle. Mawedwa ila uqala khona kunezinto ezikufikelayo. Uma uwedwa ilapho khona ukwazi ukuthi amandla akho aqale asebenze. Kuyaye kube nzima, ngiyazi. Isikakhulukazi uma uwumuntu ongenalo uthando, isikakhulukazi uma ungenaye umuntu ohlekisana naye, isikakhulukazi uma ungenayo isupport, ukwesekwa kuyaye kube nzima ukuthi kwenzeke, futhi kuyaye kube nzima ukuthi uqhubeke nempilo uma ngabe ukweseka okuncane. Kodwa ngiyakutshela mina ukuthi ivumele leyo nto ukuthi yenzeke, ungayilwisi. Lana masimanifesta noma masidonsa, siyayiqala sithulise ingqondo. Uma uthulisa ingqondo, umoya kunento okwazi ukuyenza, ukwazi ukuthi uku-align noma ukuqondanise. Kodwa awugcini nje ngokuthulisa ingqondo. Zama ukuthi ufunde ukuphefumula ngendlela ephansi, phecelezi slow breathing. Ngaleso sikhathi uthulisa ingqondo, uphinde uphefumule ngendlela slow, ilapho iqala khona indlela yakho. Ebese mase ukwazi ukwenza lokhu, kube khona isimo sokuthi izinto ozifisayo empilweni uziphile, meaning zizwe, zibone. Ungazikhohlisi futhi ufune izinto obona ukuthi zikude kakhulu. Cha, iba realistic. Izinto ozifisayo kufanele kube izinto obona ukuthi uzofinyelela kuzona.
Okwesibili okubalekile, ayikho into ezodonsa uma ingekho i-pure intention. Ama-intentions akho kwezinto oyifunayo fanele abe mahle. Fanele ube neqiniso lokuthi ama-intentions mahle walezi zinto ozifunayo. Ungaziqambela amanga kodwa usoze wakhohlisa umoya. Thula ubuke. Ubuke umoya wakho ushifta. Ngaleso sikhathi ungabi excited kakhulu uzoze uphume kulento osuyiqalile yokuthulisa ingqondo nokuphefumula. Ngendlela eslow. Akuyona into ozoyi-achieve ngey'nsuku lena. Izothatha isikhathi ngoba kakade nento edonswayo ayisheshi ukufika. Siphila emhlabeni lapho khona siqanjelwa amanga. Siphila emhlabeni lapho khona izinto ey'ningi ziyashesha. Manje sesize safika engqondweni yokuthi sifuna ukuthi kusheshe. Cha mntakama, into ephilayo, into yangempela ithatha isikhathi ukuthi ifike kuwena. Kodwa uma uqala manje ukuthi uyidonse ngokuthi uvumele isimo sokuba wedwa, uthulise ingqondo, uphefumule ngendlela efanele, ila uqala khona ushintsha ama-vibrations. Uma ushintsha ama-vibrations noma ama-vibrations eshintsha, ziyaqala izinto zibe kwi-motion ngoba usuke su-align nomoya womhlaba ophila kuwona. Into yesithathu engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu, ungakhohlwa ukuvakashela imvelo. Isikhathi esiningi sabantu abakude nemvelo noma siyayibalekela. Siphila emhlabeni owakhiwe, emadolobheni, semalokishini. Lapho esikhathini sakudala okhokho baba abantu abahlala ngaphakathi kwimvelo ikona babe strong kangaka futhi bephila isikhathi eside kangaka. Imvelo inalento yokuthi kucharge. Imvelo inalento yokuthi kuphakamise amandla akho nomoya. Kubalulekile ukuthi umanifesta amandla kumele aphakame. Kubalulekile ukuthi umphefumulo kumele ugezeke. Kubalulekile ukuthi umzimba kumele ugezeke. Lokho kugezeka ukuthola laphaya kwimvelo. Hamba uye kwimvelo. Hamba ufike uhlale emanzini, kungabe usolwandle, kungabe isegqumeni, kungabe isemathafeni. Hamba uye kwimvelo uyo-charge. Imvelo izokuphakamisa amandla akho futhi kule quest noma kule ndlela oyithathayo yokuthi usufuna ukushintsha impilo yakho manje. Hamba uye kwimvelo. Indlela yindeke abantu bakithi. Indlela ayikho mfushane ngoba okuhle akuvele kufike nje kuthatha isikhathi. Funda manje ukuthi ukwazi ukulinda. Funda manje ukuthi ukwazi ukuthi izinto ezinhle azifane zifike. Kwazi lokho, kufake engqondweni. Ubekezelele lokho. Funda ukulinda. Kuloyo ofunda ukulinda, ngisho kungafikani noma kwenzakalani, lo muntu angeke ashaykhwe. Lo muntu ngeke anyakaziswe. Hlala ezweni mntana enkosi. Hlala ezweni mntana wethongo. Hlala ezweni mntana wesithunywa. Ukuhlala ezweni nokubekezela kwenza ukuthi umoya wakho ukwazi ukuthi uzinikeze umhlahlandlela wokuthi izinto azijahwa. Nabantu abayofika kuwena bekhathazekile, ama-advice uyokhipha into eyoba lusizo. Ngaleso sikhathi uthi usiza, ngaleso sikhathi unikezwa okuhle, ngakuba kusuke kunomphefumulo okwazile ukuwuhlenga. Indlela yinde, indlela ayipheli. Izwa ngama ngikutshela, izinto ezinhle ziyalindwa. Futhi-ke ukwazi lokhu ukuthi akusho ukuthi uma ngabe ungena esimeni sokushintsha impilo kuzoqala kube quiet. Kwesinye isikhathi kuba nomsindo. Ungakuvumeli ukusukela izinto zasemhlabeni. Izinto zasemhlabeni izinto ezi-meaningless. Yebo zizofika
ngakuba uyimanifestile futhi umoya uyabona ukuthi ziyakufanela. Kodwa ngizwe uma ngabe ngithi the more usukela into, the more ibaleka. The more uhlala phansi, the more izizela kuwena. Noma ngabe intoni, noma ngabe uthando, noma ngabe intoni, noma ngabe imali. Umuntu akasukelwa. Mase esezisusile kuwena mntwana enkosi, muyeke ahambe ngoba uzoyiphazamisa lento ye-manifestation. Ukubambelela entweni osubonayo ukuthi ayisekho, ukubambelela entweni usubothi yasuka esandleni sakho, kuba nzima kakhulu ukumanifesta ngoba ingqondo yakho isasele lapha emuva. Kanti lento yokumanifesta iyafana ne-cleansing. Usuke uzotransmutwa, usuke uzoshintshwa ukuthi uphinde ungene kwesinye isitebhiso esiphezulu. Kakade nje wawuzalelwe ukuthi ubambe izinto ezinhle. Uyoshiya igama elihle, sebenza manje uqale, kodwa insebenzo iqala kuwena. Iqala kuwena insebenzo. Internal. As above, so below. Umuntu omanifestayo akasukeli. Ungakuvumeli ukusukela. Kuphikise ukusukela. Zihlalele nje. Izinto zizozifikela. Futhi uhlale ungazicabangi. Futhi uhlale ungakhohlisi ukuthi awuzicabangi ngoba ufuna zize. Umoya awusona isilima. Umoya uyazi. Umoya uyabuka. Umoya uyasenza. Hlala ukhohlwe njengoba ngikutshela. Eka ngaphi lapho khona usuzitshelile ukuthi sengiyahlukana nalo muntu ngiyamyeka. Ngizame ukwenela. Umyeke umthanda. Usiqhubeke nempilo yakho. Uthi usuyabona nangu usiyazibuyela. Kwenziwa yini nalokho? Ukuthi awusukelanga. Ilento abathi ngesiLungu leyo i-backwards law. I-backwards law ibalulekile lapha ekumanifesteni. Ibalulekile lapha ekudonseni. Azi mntana enkosi, akukho kuza kalula. Kunama-sacrifices anzima. Kodwa kuloyo obambayo, olalelayo uyokuthola ukukhanya. Siyabonga. Inkosi inibusise.